Endoda dlala ngokubhoreka manje. Izinsuku. Ayikho ke ndoda ukubhoreka mfethu. Wena mfethu wagcina nini ukuzala? Ngo-2014 ndoda enyangeni ka-9 eyi-1. Ugcine kudala ngampela ukuzala mfethu. Mina mfethu ngigcine ngo-2018 mfethu, ziyi-1 September. Masambe laphana kaMzambiya ethaveni. Hayi ndoda mina nginalo icebo. Mina nithi mina vele sazi ngobona phambili wabheka. Sambe ndoda ngivele ngiyosenda uzalo. Ayikho enye indlela ngivele ngiyosenda uzalo. Ngiyahamba noma wahambe. Umuntu wasemafamu manje ukuphila nomzali. Ethaveni awuyisenda. Ngiyathi ngihamba. Asihamba ndoda impela salisenda uzalo. Okay, J kumbe O kumbe GO. Angithi kunjalo mfethu. Yebo, ithangi leli. Kodwa thina sikubiza ngoJoji. Ithangi lapho kuhlala khona amanzi. Hawu, andaya echibini. Shuthi kahle ichibi leli. Cha mzala. uJojo lo ithangi kuhlala amanzi akusikho emafamu la asikho ecibini sikhaka amaphampu sifake ethangini Hawu sokuyithangi futhi akusawona uJojo ichibi nje leli avela sande yendoda